Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwi enduduzo emva kokusabalala kwezindaba ezishaqisa abaningi ezinkundleni zokuxhumana zokudlula emhlabeni kwentandokazi ezakhele udumo kumaskandi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwide Media. Igama lami nguSibonga Konke wakaNtwanda, mawuthanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi isikhulu sililo ngokudlula emhlabeni kwentokazi ebesizakhele udumo endimeni yomculo kaMaskandi, uZamaweza Zulu Glamour Mthalane, ube ngomunye wama traditional social media influencer bengaconsi phansi. Abaningi bazomkhumbula ebambe iqhaza kusigiya ngengoma nasohlelweni komculo belusakazwa uTshatha Ngobe noNtombi Mzolo kuMzansi Music, iyasho ingoma. Umufi waseMabomvini kwaMaphumulo obaziwa ngokupheka abaculi bamaskandi ngemibuzo kwi-YouTube channel Umbuso Wamaciko, waze waduma ngegama lenkosi yabakipiti ngokuphatha lona lolu hlelo. Abantu-ke balokhu bedlulise njalo amazwi enduduzo ezinkundleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba zokudlula kwakhe emhlabeni osukwini lanamhlanje. Imbangela yokushona kwakhe namanje ibingakaziwa. Abantu babenokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Usithe kaStufuza sakoDlamini uthe kwaze kwanzima, wabe sefaka ama-emoji aphukile kanye nakhalayo. Unkosi Iphile Aphile uthe aphumule ngokuthula. Ukwanele Zulu uthe rest in peace Zulu Glam, wabe sefaka ama-emoji amajuba. Usiyabonga Sokhulu uthe awu kodwa bakithi, ingane enhle kanjena bakithi, futhi-ke esephumulele ingunaphakade, kusele-ke amazumba angasebenzi asifuna imali, wabe sethi-ke ulale ngokuthula. UMapholo Bangcobo uthe awu kodwa bakithi, kwaze kwalukhuni ke lokhu engikuzwayo. UMapholo Bangcobo uthe awu kodwa kwaze kwanzima, kwakubi ke lokhu engikuzwayo, sebelandelene nosisi wakhe obegijima kakhulu ngenqina estage. Awu madoda, umhlaba unoni le ngokuthula intokazi ebihlezi ihleka njena ngezwi layo elimtoti. Bafethu, maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Sithi tutu ubangani ney'hlobo kanye nomndeni. Bafethu-ke sithi alwehlanga lungahlanga.